Lana baba ngizokhuluma ngesifundo esike sasifunda sihlangene esincanyana njena ngizokuthatha isikhathi eside ngoba sengikhulume kakhulu. Bengingayitshela ukuthi indaba yokuthula kwenhlangano umhlangano lowana kuzongithatha isikhathi eside. Sike safunda ngo-Revelation chapter 22. Ekufundeni wona angangokuthi wasibuyisela emuva kuGenesis chapter 3. Mase sihlanganisa lezi ncwadi sitholile ukuthi iy'ncwadi ey'veza ukuhlukana noNkulunkulu nokubuyelana or nokubuyela kuNkulunkulu. Like eyodwa iphuma engadini kanti enye ibuyela kuyo ingadi isithuthukile, sibiziwa ngedolobha. Kube khona nombuzo nje wokuthi yini eyenza ukuthi umuntu noNkulunkulu behlukane, kube ne-distance, bengabi nabudlelwano. Kwavela ukuthi sathola ukuthi isono esenza ukuthi kube khona nokuhlukana phakathi komuntu noNkulunkulu. Leso sono esenzeka kuye uGenesis chapter 3. Samfunda-ke uGenesis chapter 3 wonke. Kwatholakala ukuthi uNkulunkulu wanika u-Adamu umyalo wokuthi bangadli umuthi wokwazi okuhle nokubi, kodwa inyoka yaphambukisa amazwi kaNkulunkulu okungangokuthi kwagcina sekutholakala u-Eva ekhuluma nenyoka, wagcine ekhonvinseka edla isithelo lesi sokwazi okubi nokuhle uNkulunkulu abethe bengasidli. Wasephinde ethatha leso sithelo eyosinika u-Adamu wasidla naye, kwavela isono. Lapho-ke umphumela owaba khona wokuthi kwenzeke isono kwaba yikho ukuthi umuntu noNkulunkulu begcine behlukana, bengasabi nayo i-relationship njengasekuqaleni. Emva kwalokho sekwenzeke leso sigameko, uNkulunkulu wabaqalekisa, wabaxosha. Kwathi la khona ekunesihlahla khona esokuphila, wabeka ikherubi nelangabi nenkembe nelangabi lomlilo ukuthi kugadwe isihlahla lesi esebaxoshile u-Adam no-Eva. So lapho-ke ngizothini ngingasasho ukuthi u-Adam or u-Eva, ngisho bese ngithi umuntu walahlekela ukufinyelela empilweni engaphazamiseki noNkulunkulu, walahlekelwa ilokho. Kanti ku-Revelation sesifundile ku-Genesis 3, kwi-Revelation kuyabonakala ukuthi iJerusalem elisha eliyidolobha, lo okomuthi wokuphila obugadwe ikherubi nenkemba yomlilo, manje sekuvumelekile ukuthi wonke umuntu esondele edle khona.
Kodwa noma kuvumelekile ukuthi wonke umuntu kunomgudu wakhona futhi ukuthi lowo muntu umuntu onjani, owenzeni, wenzani, wagcine waze wafinyelela lapho. Ngibuyele kuGenesis ukuthi isiphetho kahle kahle sikuGenesis kwaxoshwa umuntu empumalanga ye-Eden. Ku-Revelation isiphetho sakhona ukuthi izinceku zikaNkulunkulu ziyobonana noNkulunkulu ubuso nobuso futhi zibuse kuze kube phakade. Kuhlukene isiphetho sakuGenesis nesiphetho saku-Revelation. Mengibuyela kuGenesis chapter 3, sengibuka ukuthi ukhuluma ngani yena uGenesis chapter 3. Sabona ukuthi ukhuluma ngokulahlekelwa ingadi le Eden. Kanti ku-Revelation menginaba laphana umuntu akalahlekelwanga ingadi nje. It's not about ingadi, kodwa walahlekelwa ubukhona bukaNkulunkulu, ubukhona baNkulunkulu, i-relationship noNkulunkulu, i-glory kaNkulunkulu. Umuntu walahlekelwa yikho konke lokho. Kanti ku-Revelation usukhuluma ngokugeyina lokhu okwalahleka kuGenesis 3. Sekutholakala futhi kungathi ku-upgrade-iwe ingadi, kwakuyingadi yase-Eden. Manje ingadi esesiyithola ku-Revelation ingadi eyidolobha, futhi lapho ukuphulukiswa kwakhona kufinyelela umhlaba wonke. Kwaba ilokho ngiqhubeka nokunye ku-Revelation chapter 22 yisahluko sokugcina, futhi empeleni uNkulunkulu ubopha zonke izintambo ezisukile kuGenesis 3. Konke ukona uyakuthethelela ekugcineni ubuyelana nomuntu wakhe ngendodana yakhe uJesu Kristu owasifela, owafela umuntu, efele izono zomuntu. So manje ngokuqonda kwami ukuthi isikahle kahle uGenesis chapter 3 uyisiqalo somuntu. Isiqalo somuntu esengadini. Isiqalo sokona, ikhona kona okwaqala kwafika khona. Isiqalo sokuhlukana noNkulunkulu. Ebese kuthi ngithi uJesu Kristu kuthiwa yini? Kunalento le, ngiyikalekise ngalento le. Insika. uJesu Kristu uphakathi nendawo, kahle kahle ngithi uyinsika. Fekuba uGenesis chapter 3 ekuqaleni, bese uthi ngaphandle nendawo uJesu Kristu oyinkosi engimbeka njengensika. Ebese kuthi
uRevelation chapter 22 usekugcineni unumber 3. So kunaloku ukuthi sonke umuntu nje noma ukuzalwa nje komuntu esasemncane uzalelwa kuGenesis chapter 3. Kodwa ngokwamukela uJesu Kristu ukuthi abe yinkosi nomsindisi wethu, senze izwi lakhe, sizofinyelela ekugcineni ngoba uJesu Kristu uyinsika yethu. uJesu Kristu uyinsika yethu, uyibhriji lethu elisi-crossisa from Genesis chapter 3 to Revelation chapter 22. Kune-process ekhona-ke ekwamukelekeni uJesu Kristu ngoba eyinsika. Into ayishoyo, izwi alishoyo, siyameditheyitha ngalo, siligcine enhlizweni, senze siliphile umzuzu nomzuzu, usuku nosuku, mihla namalanga, ubusuku. Siyalenza izwi, silenze ngokuphikelela lokho nakhona washiyela wasipha isipho okungumoya oyingcwele uJesu Kristu. Senza izwi lakhe, siliphila, siphikelela. Asikho sodwa, asikwenzi lokho ngamandla ethu, kodwa senza ngamandla akhe ngomoya oyingcwele osisizayo endleleni. Uma senza lokho, siphikelele, singa-give up, sazi ukuthi siphilela yena uKristu. Then ekugcineni siyoyibona ekugcineni la sesibonana noNkulunkulu ubuso nobuso, sesibusa kuze kube ngunaphakade, ngoba uJesu Kristu washo ukuthi onqobayo uyoba naye esihlalweni sobukhosi ngasokunene sakhe. Ayokwenza uJesu Kristu nathi siyokwenza. Yilokho-ke nokunye okuvelayo ukuthi lana kahle kahle kuyaveza ukuthi akuzukugcina ububi, akuzukugcina isono, kodwa ekugcineni kuyogcina yena uNkulunkulu. Ekugcineni kuyogcina uNkulunkulu nomuntu wakhe. Nalokho okufikayo nje ukuthi kunale ncwadi le Matthew, akusekhona osekuvela nje. uMatthew chapter 4 verse 17. Uthi, from that time Jesus began to preach, saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Kwakusho uJesu Kristu. Ngoba uJesu Kristu ungumbuso wezulu. Uma uhlangana noJesu Kristu, uma ekhuluma ekutshela ukuthi phenduka ngoba umbuso wezulu ususondele, usho ukuthi yena ungumbuso wezulu ususondele. Ebese yasho ukuthi nathi siyopreacher i-good news ngaye, sisho ukuthi mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele.
Liphi? Yilo lona leli. Ngikalekise ngokuthi mina uma ngiyotshela ngithi mina ngumntwana kaNkulunkulu. Ngiwumntwana kaNkulunkulu, umbuso wezulu ufikile kimi. Ngalithi izwi mayenzeke intando yakho emhlabeni njengoba yenzeka ezulwini. Umbuso wakho mawufike. Ufikile umbuso la emhlabeni. Why ngithi ufikile? Ufikile ngoba ukimi, ngoba ngikulo mhlaba usenhlizweni yami umbuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi ngingumbuso kaNkulunkulu. Uma ngiyokhuluma nomunye umuntu kaNkulunkulu ngimtshele ukuthi phenduka ngoba umbuso wezulu ususondele, ngithi akaphenduke ngoba sengifikile kuye. Ngamtshela ngoJesu Kristu. Ekwazini uJesu Kristu usondele umbuso kaNkulunkulu, akawamukele uthathe ugcine enhliziyweni, ubuze kuye. Bengifuna ukusho lokhu mayelana nokuthi uNkulunkulu izulu, uNkulunkulu nomuntu behlangene bengahlukaniswanga yilutho. So ngisachaza ukuthi izulu liyafika, umbuso wezulu uyafika kumuntu esasemhlabeni, kube senhlizweni. Kunezwi la ethi uJesu Kristu yena noBaba bayohlala kithi kanye nathi. Angikho sure ukuthi likuphi incwadi. Okusho ukuthi uBaba, siyazi ukuthi uNkulunkulu uhleli ezulwini. Siyazi futhi ukuthi uJesu Kristu wanyuka, wanyukela ezulwini, usesihlalweni sobukhosi ngasokunene sikaBaba. Kunevesi futhi elishoyo ukuthi uyohlala nathi, uyokwehla yena kanye noBaba. Angazi noma baba sengiyabheda, kodwa kunalento le ethi uma sekunjalo sebehleli phakathi kwami, bafike behlale bebuse kimi, bengibuze. Okusho ukuthi sekuhlangene mina nguwumuntu, uBaba, uJesu Kristu. Kodwa futhi siyazi ukuthi uNkulunkulu uhleli ezulwini esihlalweni sobukhosi. Siyazi ukuthi uJesu Kristu ungasokunene sikaBaba, uhleli ngasokunene sikaBaba. So kunalento ukuthi mina ngiyizulu nje, ukuhamba kwami ngiyahamba, ngenzani, ngenza intando kaNkulunkulu. Ngiyizulu nje elihambayo emhlabeni, ngiyizwi elihambayo emhlabeni. Ngiyifa likaNkulunkulu elihambayo emhlabeni. Yingakho kunaloko ukuthi ngithi izulu, uNkulunkulu nomuntu bemunye, behlangene, bebonana ubuso nobuso, bebusa kuze kuba phakade. Yilokho-ko okuvelayo. Ngiyacela ukuthi ungi-correct-e baba uma kukhona la engiphambuka khona
yami. Ebese ngiyaqhubeka ukuthi bengisho ukuthi yilokho kufika ngoba ngikhuluma nje ngakho lokhu okuGenesis chapter 3 no Revelation chapter 22. Njengoba sengishilo ukuthi uJesu Kristu uyinsika, nguye kuthiwa yini? Umlamuleli, nguye ongumlamuleli, wasilamulela kahle kahle kule nto eyenzeka kuGenesis 3. Manje ubaba wasamukela, sa-reconcile-a nobaba, wasamukela. Engizama ukusho ukuthi uNkulunkulu umuntu wamthethelela kudala, ongangokuthi uma ethethelela akabuki ukuthi useke wakuthethelela kuphi, wenzani. Ngokwakhe ekusithetheleni kwakhe, esithethelela thina. Even ngisho no-Genesis chapter 3, kuye akawuthathi nje njengokuthi ethi umuntu wangenza so akangilalelanga. Akukho lokho, kodwa ukhona ngokuthi uyasiqwashisa thina, uyasifundisa ukuthi kahle kahle kwasekuqaleni konakala kanjani, ukuthi umuntu kwenzakalani ukuze umuntu noNkulunkulu behlukane. Kodwa nje mengicabanga nje kulo mzuzu manje ukuthi uNkulunkulu wamxolela umuntu kudala, wamxolela esazama ukuthi uma onile ethi kuchithwe igazi, kube nomnikelo wokuchitha igazi lesilwane. Wamxolela ngalokho-ke, kwasho ukuthi lokho kuyisithunzi sikaKristu, yize noma kwenziwa akubanga inafu, wase ethumela enikela ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuthi kube ilona-ke igazi lendodana yakhe elichithekayo, ukuze ezosizuza. Uyazi ukuthi ekwamukeleni uJesu Kristu senze izwi lakhe, ngoba uJesu Kristu uyinsika, uyibhriji lethu, uyoswelisa size sifike ku-Revelation 22. Ilokho ukuthi kahle kahle isikumuntu, konke lokhu sekuwumuntu, ngoba even ngisho nendlela esiyihambayo yokukholwa, siyamamukela uJesu Kristu, ephinde uJesu Kristu esiphe isipho esingumoya ongcwele ozosisiza endleleni, ngoba nakhona uyazi ukuthi umuntu ngamandla akhe angeke eze ekhone ukuhamba, kodwa uzokhona ngamandla akhe uNkulunkulu. Wase ethumela umoya ongcwele, umoya ongcwele uthatha kuJesu Kristu, Jesu Kristu uthatha kuBaba uNkulunkulu. Yilokho nje ebengifuna ukukusho ngegama likaJesu Kristu. Ngiyabonga, amen. Ngikhulume futhi kulamalanga Baba, engingasho nje ukuthi engikubonayo okuwushintsho owenzakalayo. Ngike ngingathandi ukuthi ngithi la engikhula khona, ngoba ngizothi ngiyakhula kanti hhayi akusikho ukukhula. Ya, ngcono ngibone omunye umuntu ukuthi okay, ngoba sekwenzeka kanjena uyakhula usami. Ngingasho mina ukuthi okuwushintsho engikubonayo kulezi iy'nsuku nje
lamaviki ngiyawathanda ama-challenges. Kunezimo kuthothi lezi zimo ngiyay'buka ukuthi ayi ngokwami ayi ngathi kunzinyana ngeke ngikhone konke lokho. Kodwa uma kufika nje into ekumele yenziwe ngivele ngikhethe le engiyibonayo ukuthi izongishiyilisa. Even nesifundo esisifundile kuthola ukuthi siyahlukaniselana. Ngiye ngifise ngazathi ngingathola lesi engingasizwanga kahle, esingangenanga kahle, esingi-challenge-ayo ukuze ngizogxila kuso ngisazi. Nanomsebenzi-ke nje nanoma imuphi into eyenziwayo, i-ministry nje, kunalokho nje ukuthi sengifuna lokhu engaziyo ukuthi anginawo amandla akho ngiyahluleka, kodwa ngoba ngithemba uNkulunkulu ebese ngifuna khona, ngifuna uku-challenge-ana nakho. Yilokho-ke engikubonile. Nokunye kodwa-ke enginganayo i-sure, ukwesaba. Ukwesaba, bengisaba ngoba ngisaba ngine-fear le ngoba kuba khona like ngathi kunama-department ekusabeni. Khona ukwesaba nje, ukwesaba njengokuthi ngithi ngisaba ubumnyama ngoba angizwani nobumnyama. Ngazathi ngingakhanya utholukuthi ngiyesaba into thizeni, ingabe umuntu thizeni. Ekumesabeni kwami ngimsaba ngoba ngimhlonipha kangangokuthi angikho comfortable ukuthi ngingaba phambi kwakhe or ngikhulume ngikhululeke kuye. Angizizwa ngikhululekile. Bese kuba khona ukwesaba, umuntu umesabe ngoba usaba indlela azo-react-a ngayo or kuwe, indlela azokuphatha ngayo. Noma-ke kube ukwesaba, ukusaba into ukuthi wazi ukuthi lento iyalimazana, izongilimaza, inobungozi. Mina okokusaba iy'lwane lokho-ke khona kancane ngiyabona kancane ngiyasizakala kancane nje, kodwa ngiyathemba uNkulunkulu uzongisiza khona. Kodwa kuyenzeka ukuthi isilwane, hhayi ngoba ngisaba sona ukuthi sizongenzani, ngisaba nje indlela esibukeka ngayo, indlela nje esiyiyo njengeyabo lezi iy'lwane ey'ngama-reptile. Hhayi, ngisaba nje ukuthi isikhumba, hhayi ngoba ngisuke ngisaba isikhumba nje. Kodwa kuba khona naloku ukuthi mhlawumpe hhayi kuwukuthi angibonanga xoxo la nalizade, akukho engisakubonile, kodwa inyoka nayo ngiyayisaba. Kodwa sekube khona ngoba umuntu uyadlula uye ethoyilethi le ngasehlathini nasengadini, ukuthi nje mekuqhamuka inyoka akubi naloko ukuthi ngizokwesaba. Kuba naloko ukuthi ngizovele nje ngithathe into ngiyishaye, ngingabizi muntu ngiyishaye nje ngiyibulale ngingedwa. Kunalokho-ke ebese kuthi ngisalwa naloku ukusaba lokhu ukuthi ngizizwe uncomfortable ukuthi ngingama phambi kwabantu noma ngisho something, ngenze something, nalokho-ke nje. Kodwa njengoba bese ngishilo ukuthi ngizizwa sengathi isigxile kuma-challenges ukuthi izinto ezingi-challenge-ayo ngivele ngiqondane nazo.
nayo leyo phakathi kwabantu ngiqondane nayo. Ngiyayilwa nayo leyo yokuthi ngime phakathi kwabantu, ngikhone ukuma phakathi kwabantu ngikhulume engifuna ukukukhuluma okumayelana noNkulunkulu. Ngisalwa ngoba kuyenzeka ukuthi uyakhuluma kushwabana ulimi usho okunye ngoba unakho lokho kokwesaba, kodwa ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu, ngiyathemba ukuthi iNkosi uJesu Kristu uzongisiza ukuthi ekukhulumeni kwami nakho konke engikwenzayo noma ngiphakathi kwabantu nginganaki abantu kuphela, into ebe yimetha kube izwi lakho ukuthi nje ngikhuluma lona. Ya, ilokho-ke baba. Ngiyabonga.